Lezi zakhamuzi ziphinde zayigxoba futhi namhlanje ekseni zavala umgwaqo ngamathayi avuthayo kanye nemfucuza. Zikhala ngokuthi ihostela ezihlala kulo selilidala lingawuhloka noma yinini, ngakho ke zifuna livuselelwe lifakwe nogesi noma uhulumeni akhe izindlu ezintsha. Inkinga ekhona la abahlali bakhala ngenhlalo abayihleliyo la ngaphakathi. Izindlu ziyawa. Kudala bethembisa ukuthi bazobalungisela izindlu ziyawa. Kade kulungiswa kade kwenza ugesi nawo saqhubeki nawo futhi babalekile sebeshiye kwaba uhafu. Leli isonto lesithathu lezi zakhamuzi zibhikisha, kepha izimfuno zazo zishawa indiva. Ugesi nama toilet kunini from 2002 uMandela engakangena esitulweni ngo94 sasikhala ngawo kunini lokhu sikhona kuwo nama isabekezela. Ngokuhamba kosuku amaphoyisa omkhandlu waseGoli akwazile ukuhlakaza iqulu labantu okwesikhashana, kepha isimo saphinde sashuba kwadingeka ukuthi adubule ngezinhlamvu zenjoloba kwalimala nemoto yethimba le-SABC. Siyaxosa kakhulu ngokho kwenzekile, sixosa kakhulu ukuthi nigcine seniveka amatshe imbokodo. Abantu laba babaphuze utshalo babantu bebluthi etruckini. So that's why sesebe so violent. Umbiko usihle Dlamini wezindaba ze-SABC. More stones.